Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseKalfontein. Indawo lena ke esesitaladini esikhulu esibizwa ngokuthi uArcher Fish Drive bude buduze nenxanxathela yezitolo ebizwa ngokuthi ke iYaruna khona lapha eKalfontein. Sekudutshulwe kwabulawa owesilisa ongalinganiselwa eminyakeni engamashumi amathathu nesishiyagalombili kuya ke kwengamashumi amathathu nesishiyagalolunye 39. Kanti ke akwaziwa mpanje ngakujiya ukuba ngabe bekwenze njani njengalokho ke lona wesilisa edutshulwe ngaphakathi ke emotweni yakhe. Imoto ke yohlobo lweMercedes abekade ke ihamba ngayo ibe isiphaphalaza yawushayisa ke unqenqema ngalesi sikhathi ke ebehlaselwa. Kanti ke sikutholayo kube ukuba ke udutshulwe amahlandla amaningi. Abezimo eziphuthumayo babiziwe endaweni yesigameko babese beqinisekisa noma bemmemezela njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko. Amaphoyisa estation sase Ivory Park abiziwe endaweni yesigameko kanti kazobe sephenya icala lokubulala. Isigameko lesi ke seshaqise amalungu omphakathi akhona ankanisile kuyona ke indawo yesigameko. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe uAsisipho Figlen kanti ke umbiko siuqopha endaweni yaseKalfontein emgaqweni omkhulu obizwa ngokuthi uArcher Fish Drive bude buduze nenxanxathela yezitolo ebizwa ngokuthi ke iYaruna.